Uyakudinga Moya Ongcwele, Moya Ongcwele, Moya Ongcwele. Awuthi ngithathe, awuthi ngidonse, awuthi ngidonse. Ngiyakuthanda sithandwa somphefumulo wami, baby, baby, baby. Oh, cut. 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 Oh, ima ima. Oh. Baby. Eh? Ubani baby? Ubani baby khona kule ngoma? Ingoma yegospel mos le. Man, akusi afro, Hayi. akusi afro kanje le ngoma, afro pop. Ah ah, ni gospel mos le. Ay. Oh, people there. Ngithi afro mina phela. Awuboni manje ngidla ngesivusinova manje. Ayikho into oyidlayo. Ngithi ngidla ndoda, ayikho into ngesivusinova, oyidla ngithi ngesivusinova. afro. Ayi. Me. Yo. Ayi. Hey, sorry people there. Yo. Awushonga kanje we. Asiphinde. Hayi, angeke ngiphinde, ungikhiphile emoyeni mina, sengiright. Yo. Hayi, uyapretenda ke phela manje. Ah, Awukwazi right. ukuthi wangena emoyeni ingoma iqala. Right. You're a great pretender. You know what I mean? You know what I'm saying? Awukwazi ukuthi ingoma iqala, uzungena emoyeni. Hayi, uyixoki. Sorry people there. Yo. Hayi. Ngithi afro and manje kuna somebody engimcabangayo le Hayi, engqondweni. Yiko manje sengibiza bo babe, ngidla ngeSnova. Ayikho into oyidla ngeSnova, ndoda. NgeSnova. Ngicela nixolele Ayi. sizoyiphinda umzalwane lana usakwatile. Kodwa mzalwane, dede Hayi, awungeke. lingashoni ilanga ukwatile mzalwane wami. Izwi lisho nje lingashoni ilanga ngizokubalela ukuthi yini namhlanje lingashoni ilanga ukuze siphinde le ngoma. People, amaphutha ayenzeka. Oh, iphusha leli liyenzekile kodwa Siphutha ngicela nitshele njengabo. umzalwane asikho isidingo sokuthi manje angibhulishe, sengibhulisha, angibhulisha, uyangibhulisha manje ngendlela eyenze njani. Wenza i-gender based violence kuphekwa bu-TV musukukhohlakala. Ayongiyeke. Iphutha le Ayongiyeke. noma yenza iphutha khona umuntu ethi ngimcabanga ngeke sixatshaniswe ukuthi ma is ngisho ama lyrics aro ngicabanga somebody and manje ngidla ngesivusinova. Hayi, ungabi njalo, ungabi bitter, ungabi bitter, loosen up. Iphutha lento sizoyiphinda le mpahla yebo, soyiphinda kwamanje mzalwane wami, lingashoni ilanga usakwethe we mzalwane, qina, uqine okholweni, sikhona thina ukukunyakazisa, ukukulinga phela. uNkulunkulu phela angeke mayizothumela abantu ukuthi bazokunyakazisa ukholo lwakho ukuze bakubone ukuthi uzothumela bani, uzothuma thina, sikhona phela. Ngisho sikhona ukuthi sikuze ukuthi ukholo uqinile na, yabo manje kukwatile. Ayi, awungiyeke ndoda. Yo. Sikhona ukukunyakazisa mzalwane, hey mzalwane, qina, ungabi weak. And lento yakho yokwenza abantu i-GBV, i-GBV enxumayo ukuthi khohlwa ama-lyrics futhi ama-lyrics uthi ngishaya afro pop engomeni yegospel, sengifele leyo. Hhayi, awumancane, uthulile manje, awusakhulumi, kwatile mzalwane wami, bengashoni ilanga usakwatile, uzawubhubha. Hey, hey, masukwate kakhulu vele ube bovu, ube bovu, yes, on top of lobu bovu obuyibo vele. Hey, seyiphinde ingoma. Sorry people, angeke nani people belingakangeni emoyeni. Ngeke iqala ingoma trrr, seyini akhala. Stop it, I like it.